dead una something lapha like iphone. Ngithi mina ubufunani kanti uzuvuka ekseni uze la yini uvukeleni ekseni wazomshaya isicapha wambulala indaba vele uyenzeleni leyo ubekukweleta imali yini le eyenzile Umfowethu uanti ngimhlakulelela mfowethu angaze angizange ngifike ngifune imali ekseni mhlawumbe ngixatshaniswe yilokho ukuthi anti anginike imali yami senze ukuthi yebo lonto pho yini yini obumshayela yena mkhulu uyalazi igama lakho ba mina nguZanemvula mfowethu Zanemvula bayisibongo ngagabela ugabela ya nakho la ekhaya sekhaya ke lapho kubo kababa impela mfweni mfowethu impela so ugabele uMikhyoni ubaba wakho impela mfowethu uyazi ukuthi umzala wakhe lo mbulane ya mfowethu ngiyazi kodwa mfowethu nami ngomoya mfowethu lo ogcina ukwenza zonke lezi zinto mfowethu njengoba ngichaza yayibona ukuthi kunomoya mfowethu ongenile mfowethu owenza zonke izinto ongidirectayo ukuthi cha kwenzeka ukuthi yayibona lonto uyazi into oyenzile kodwa ukuthi yimbi noma wazi mina yikho enye into mfowethu engikhulumayo ngale kwamanga ukuthi mhlambe uzugcina ucasa ukuthi mhlambe ngikhuluma amanga mina ngikhuluma into mfowethu eyenzekile ekseni yabo ukuthi kwenzeke lezo inkinga ezikanjalo ngaxabana noanti yabo umvuselele uphela ubelele wena bekumnyama akazange axabane nawe wena ufike washaya isitapha la wangena wambulala ngibuza mina ukuthi leyo nto oyenzile uyayazi noma uyayiqonda into oyenzile noma awazi ukuthi uyenzile into kuwena mhlawumbe into wakwayenza futhi because phela manje ubulelela umuntu la ushonile mfowethu ngiyazi engashonanga futhi angimbonanga kodwa mina usizo oluphuthumayo engakashoni ngoba ngibonile ukuthi lento engiyenzayo iyenzeka kodwa manje akakashoni ngase ngizama usizo oluphuthumayo ukuthi lize la lizomthatha mhlawula lapha ekseni ngathi hayi yazini ngisacela ukuthi kwenze